loyal umuntu wakho uzothola 1000 rand manje. Okay. Yeah, is your partner light skin or dark skin? Light skin. Light skin umuntu wakho. Okay. Uthandana naye for isikhathi singakanani? Manje seleke 2 years. 2 years. Okay. And when last did you see your partner? When last did you see your partner? Ndimfuna nge-second because usipana eMpumalanga. Oh, kudala musi. Yeah, ngifuna ndala ndoke ke-second cabanga. So usababa kanjani? Usababa kanjani? Nganam. Kunzima. Kunzima. Yeah, angifaki into ecijile kumele ngilinde yena. Oh, so awunayo i-side chick around ekhipha busy mangekho? No, bekhona omnye umsuthu naye naye no yena into yakhe zange last. Okay. Igama la umuntu wakobani? Lela. Nombulelo. Oh. Okay. So how uye kuphela? Yeah, angithi manje ngiyabamba nje mangihalela nje ngibambe nje ama one night stand or iviki mara yena umuntu wami useMpumalanga usipana khona uchef. Uyapheka eMpumalanga. Yeah, uyapheka eMpumalanga. Khuluma naye. Wedala. Uyaphilana? Siyaphila kanjani? Ngiyaphila. Oh, usho ukuthi mina ungazi Dali. Ivoice kabali ibhesayo manje. Hayi wena ungazi mina Dali sengiyabhesa manje. Yo, baby, hey. Usana sithando sami, hey my love. Senguma love manje, senguma live manje. Angisesi side chick. Kwenza kanjani? Angisesi yona i side chick.